South Africa siyabingelela kanza kwethu kuphi nokuphi lana khona sibingela ngaphansi kwengosi-ke yethu entsha esiza nayo ethi-ke abantu bayagula. Nibingelela uMduduzo ngaMkhwanazi-ke kanza kwethu siphela kwenhlangano Ithuleleni. Sinibingelela-ke singapha entabeni zasempangeni kwesakabiyela thiwa kwisigodi kwaduma maduma. Yebo size ngapha ngane zakwethu-ke emzini wakabiyela la esizobona khona ubaba wekhaya South Africa ngesimo abhekene naso-ke sokugula ngokumlenze onyaweni. Isimo esingesihle-ke South Africa. Ngithi ngicela nje ngiqale ngiqwayise kulabo-ke abanenhliziyo ezibuthakathaka nabashesha ukuzwela ukuthi-ke sithi ndedudu uma ukuthi uyashesha ukuzwela mhlawumbe ungashenga ubuye mhlawumbe kusuzozwa gcina mhlawumbe ukuthi-ke kwenzakalani. Ngoba mhlawumbe isithombe esizovela-ke sibe graphic but-ke kufuneka sikuveze ngoba sizofuna usizo esizolicela silicela nakubaba ngesimo abhekene naso-ke lapha-ke ekhaya nangokumne baba sizoba kanye naye sikhulume naye-ke okuyena ngempilo nenkinga nomama-ke wakwakha ngapha eceleni naye mhlawumbe khona azokwazi ukuthi aqede sesikhona. Baba siyabingelela. Yebo. Ninjani baba? Siyaphila mfowethu. Siyaphila. Mina igama bangiqamba abazali ukuthi ngumduduzi wakaMkhwanazi ozalwa intombi yakashoba, kodwa-ke abantu base-South Africa sebangiqamba igama-ke lithi nguThuleleni. Siceliwe-ke baba la undodakazi besikhuluma nayo sicela sizovela ngapha ekhaya ngoba kunesimo ubaba abhekene naso. Ubaba ubani igama kwenzakalani baba? Mhlomseni Biyela. Yebo baba. Yebo. Khona la kwaduma? Khona la kumaduma. Oh yebo baba. Kwenze njani baba? Ngiqale ukugula kwami lolu nyawo lungiphethe lesekudla. Ngangenwa inzenzane nje into ebekijwayele ukungenza. Ngalokhu ngizonayo kanti kwagcina selokhu kuchicha amanzi. Ngikwenza ngezinto engiyengikwenze ngazo nguthoba nguqhole ngenguqhola ngakho nangezinto zase maklinikhi njengokujwayelekile ngangathi ukuthi vele kuzophela kuzokwenza kanje. Kulekhu-ke kwamanje sekuhambe kwamba vele kwanda kusho ukuthi kwandisa ubuhlungu nobuthi bokube ngize ngibe nje ngoba nginjena nje. Ngabona ukuthi ayikhona lento kanti iyaqhubeka naku sekwenzeke ngingakwazi. Kwavele kwadumba unyawo lwadumba lovuvukala kwavukomala isikhumba ekugcineni kwagcina lokho kuvukomala kwesikhumba kwaqhuma amanzi. Maqhuma amanzi hey kwasho ukuthi sekuya ngokuya sekube buhlungu ngendlela eyisimangaliso ngezwe ayikhona kuyabheda. Hayi ngahamba-ke emaklinikhi kodwa vele sekukhona-ke lokhu ukuthi ukwanda kobuhlungu sengilokhu ngihamba eklinikhi ukwambiza kanjalo. Kodwa ngithi nami nabo nje babe ngababazi ukuthi kwathi. Ekugcineni kodwa ngokubona ukuthi kuyadlebeleka hayi nabo baxwaya manje. The mangisuka la ngithi ngiyakomnye udokotela empangeni ngase ngikwazi ukuthi hayi wathi omunye vele kuyefana indawo efanayo ngahamba ngakuluhamba clinic kuluhamba naye kathothi isebenza njengalapha bengizoya khona. Bafike bangibuka-ke bangisheka bathi ayi lento ayisenga ngathi ngoba unyawo solenze njena nje seluyile nkinga. Kungcono sikushiftele esibhedlela eNgwelezane. Nangempela-ke ngahamba ngaya eNgwelezane kumsombululo waya. Ngahamba ngaya eNgwelezane cha ngafika kayi bangemukela ngangena. Mangingenile bangihlola. Base bethi kodokotela abekho abaqondene nalesi sifo. Bazongena ebusuku. Kwasho ukuthi ngihamba ngemoto yomuntu bafowethu ngiqashe imoto yomuntu naye ujabe ukuyosebenza imisebenzi yakhe. Ngase sikhuluma ngokuthi-ke manje angazokwenze njani ngangcono kuba ngibafica bakhona. Ngoba mhlawumbe bazofika bengihlole ngabe bazothina sasi. Abese ngikwazi ukuthi mhlawumbe abese bethi angingalali mangidedela le moto ihamba. Abese ngingakwazi ukuhamba kanti bona bazongibhukha olunye usuku. Ngase ngithi mina angazokwenze njani ngoba nakho bakude bofika ebusuku. Ma kwenzeka la sebefika bongihlola mhlawumbe ukuthi hayi buya ngosuku ethize athi mina
angani yobe sengihamba ngani nanti ngishayisa ngoba bangikwazi uhamba lihlala phansi base bethi hayi so wasekhuluma nabo lo sister bakhuluma wathi hayi bathi kulungile ungahamba kodwa kusasa sizokufonela nizoshiya ingcingo zenu inamba bathi kusasa ngolwesibili bazosifonela hayi ke sagibela sahamba ngafuna amaphilisi ke banginika hayi ke eyinhlungu ngahamba ngabheka ke ngokusasa ngolwesibili lashona ilanga nangolwesithathu lwalesonto edlule njengoba kuzobuya namhlanje ke nje bekade nonke ngiqhoshe ngabo uthi cha hayi bazofona noma yinini ngoba lifaka nasemshinini omkhulu balibonke lunje kanje manje angazike ngoba sekuzobuya njena kwande nje nami lo ngisethembele ukuthi bazongifonela bengitshela ube ngangaze ngizobe ngizama eminye imizamo nje ngiphindele khona sebasho mhlawumbe bazokhumbula ukuthi hayi konje kwakuka nje njengoba kuzobe namhlanje nje bengilindele lokho ke kanjalo manje ngiyakubona mkhulu uyanwala ngaphansi kuyaluma ilamanzi sengize ngakufunda ayaphuma lapha lento isinesikhathi ukhule nayo lento lokhu ikuphethe isikhathi esingaphambilini kodwa inga nje cha ngikhulanga nayo futhi njengoba ngiyangaveza lokho nje akaze kwenzeke kanje insenza nje kuphela ibingiphatha ngisemsebenzini ngisho insenza le ukuthi ibikuphatha isikhathi esingaphambilini ngisho yona impela ibingiphatha nje iphele ngaleso sikhathi kuphela yebo nanxa ngakugcobambe kwalana namanzi ngisebenza la eBay hayi kodwa vele kubuye kuphela nje ngakugcoba vele kuyiphele nje futhi njengoba sekunje awukaze uzame nezinto zesintu hayi sengizamile nazo zahluleka sizayehluleka manje mangizwa kumanje nje ngoba beziza zona ngizochaza yazama mase kuye ngokuya nje zike zangiphelele kuzokodwa kwafika izolo waqala kuyibhonge la ke manje konsathi kamezwa lutho ngaze ngizolo ngakuthola ukuthi ngigcobe izolo mangigcoba hayi ngakuzwa iyafutha ke nayo le nto idonsa ubuhlungu yezolo ayafutha kwathi sengijwayele ngakubeka leso sikhathi ngesikhathi ethi izokwehla yaze yehla yaphela kwavele kwangathi nakho ukuthi ngigozololo kancane hayi kwabe kwavuka kwamalapha bekumi khona kodwa ngizosho khona ukwenza kwami ngalezi zinto zezulu phambilinyana nje hayi bengithi ziza kahle ngoba bengushaya qede mhlambe nje mangiwashe ekseni ngagcoba ngaphuza enguphuzayo uzohlala nje mina yonke sixoxe kuthule nje sixoxe hayi kodwa make mhlambe sekuthi uhwalala ngiqale nguzo bekuthanda ukuba amandla ebusuku nguthi ngithi nakho asiluwashe ngigcobe lufuthe kuphele ngilale mhlambe koze kusuke ekseni hayi bese kusuka ke ekseni ngiphuza namaphilisi nangiwanikwayo manje njengoba kunamhlanje sengiyazi ukuthi hayi nalokho kufikile izolo kuyakweqa namaphilisi engiwaphuze ngendlela esimanga ngendlela kuyokusho ngathi angiwaphuze ngayo sengiyakhala ke manje ngithi mina ikhona ngifuna ukubonakala nganyamehlo lapha ngoba kuzoze kungandele ngiyakubuka lokho akuzoze kungandele uma ngizokuhlambuluka lokho nabafowethu nje nabanye nengase batshela hayi lento ifuna ungehlula kade ngikhala ngithi Nkosi wami unyawo lwami luzosuka nokwanda kobuhlungu nje hayi manje ngiyabona hayi sokungenzeka lokho kungenzeka net mangisindile ngoba ubuhlungu lo ngizowade usho nje konje mkhwanazi mkhwanazi veyana mfowethu ngoba usho nje ukuthi kusuka ngiyabona nami kuyangifica kodwa kusuka vele kwenyuke njalo kanti kuyawasho umntathu ukuthi kusuka ngoba makutshutshumba kakhulu la kutshutshumbe ngikala ubuhlungu ke mina ngithi kungangokusuka la phansi kwenyuka lokhu kushayile kuliwa kuze kufika njengalapha kufikela kugcina khona ke manje ukuthi uyabona makweqala na kanjani ngishubo ngiyafa ngoba ufike kuzoshaya enhlizweni ize ngiyibamba bonke khona njengoba nje ke sekuzobe namhlanje bafuthu isimo sami silapho kulento isimo sami silapho kulento ngoba nalo nasithende lesi yabona nje ngizosho nasithende lesi yabona nje asesingaba nje lokufoca lokho
kodwa mase siyekile bahlungu kade sibhlungu yebo sesithuleke ubhlungu manje yebo indaba nabanje la kumnyama khona la kuyale nazi indaba ngoba nalo lokuzana kathi vuvukela impela sokwafika yebo hayi kwabuye kwehle kanjani naku nje okunye ngizokukhomba uthe sengivuvukele wafika umuntu la wanginikeza khona kuthelwe emanzini-ke uthobe ngakho balisho wena igama lakho lokho ngathi ubhatata kuthiwa ibohlololo lo muntu wehlisa ukuvuvuka oh ibohlololo ngiyaqala nokulibona ngizwa nje ngegama nami angilazi manje ngiyabla nje manje lebheka ukuthi lento ngathi ngeke ngiyibona sehlathini nto ngayina ngiyazi kodwa ngiyasola lento ungalehlisa onyamkhulu lunje inkinga uthi mnyama hey no no yeah South Africa kunzima ke makunje yabo esize ngakho thina sizocela umkhulu ke usizo South Africa kunangama obani ongakwazi ukuthi alekelele umkhulu yabo but ke njengamanje njoba esho ukuthi sike sakhuluma ngaphambi kokuthi siqale sishuthi isimo indlela esisibona siyisona njengamanje hayi ngabe nje siqamba amanga masingathi mhlambe mina kukhona mhlambe okusangenzeka ngemithi mhlambe yesiZulu noma yesintu ngingasho ukuthi kubukela phansi abesintu but ke kuba ukuthi ke njengamanje sibheke kubona odokotela ngoba uyalibona unyawo kahle kahle ukuthi ke igazi alisekho la yabo igazi alisekho la yabo nje base kuvela imithambo le imsipha yenyawo kuyakhambisa ukuthi igazi alisahambi la ukuyofika kodwa ke sizoluza nalo uvo labalaphi bendabuko ukhona nje umelaphi wendabuko okhona ngapha esina eThekwini ke okuye ukuthi masiveza izifo ezinjengalezi baye ba-check igama lakhe kakhulu uKing uBhaka sizothola na uvo lapho ukuthi ke esimene sikanje uthini sizwe ke namhlanje ukuthi ukuphola kwakhe ngathini kodwa ke mina esime ngibona ngaso nje makunje ngibona odokotela esizozama ukuthi ke sicele kakhulu usizo ngempela eminyango yezempilo ukuthi basho bamphuthume umkhulu njengoba nje esho ukuthi inhlungu ezimshayayo sezimshaya uzakuthinte ngisho inhliziyo akusekho ke normal makunjalo yabo umkhulu kubantu laba ababhekayo awukazi ubheka mhlawumbe ukuthi bathi yini mhlawumbe noma mhlawumbe khona wakweqa bayasho bathi weqa bathi ngeqa yebo mkhulu bayasho ukuthi bathi ngeqa manje ngizokutshena uvo lo muntu ngizobuza mfowethu khona azobuza kahle wena usekhaya kogogo bathi abantu lento lokuzibe khona ngasho umuntu ngomeqa mpulelo yebo mkhulu manje shaya ngompulelo lo muntu kwaya wathola ukuthi hayi lento aseyibophele ayihlangene futhi wayenesikhathi sakhe wafuna isibiba senyoka angayidalulanga ukuthi inyokani mina bese ngiyinikeza ukuthi imamba ekuyiyona emhlabeni enezibiba ezimbi wakuhlanganisela ukuthi uma kushaya lapha ebuhlungwini lapha phansi kusabala njengale ndlela okungenza ngayo kuvele kwenyoke ngelokuzana ubuhlungu lobu ngemthambo kanjalo kufike kushaya inhliziyo ime yebo ya uvo lwakhona-ke olushoyi laba abantu ababona basho kanje bathi ubuhlungu lobo bungaka bakhandela ukuthi ma sengivutha ngempela njengoba kuvutha nje kwangenza ngabona wemkhonazi mfowethu ukuthi lobo abantu bawuthu la bantu uma besho lento ukusuka lento lapha iza la bayayibona ngoba ivele besho lento vele yenzakalayo kade nje ngisekuseni manje ngize ngayiba nokuyizolo ngize ngayiba akukusihlo ngize ngayibamba ngizokuthi sekusukile lapha shothi ke mfowethu lokho ngibuza khona ngenzela ukuthi mfowethu kwenabeke kahle embuzweni wakuqha bayakusho mfowethu yebo bathi wona awuboshele nje kahle impela nje cha akwenzeke sho kodwa ke akwenzeke intando yomuntu
nakho uyaphila uNkulunkulu siyambonga nje yebo ngoba impilo ikhona sizolwa futhi nathi ukuthi ngempela impilo bakwazi abelungu ukuthi bayiseve ngendlela abangenza ngayo ngoba njengoba ngibuka mina kunje impela ngibona ukuthi-ke abantu abawasihlekela la ibona bezempilo yebo thina-ke njengethuleleni thina sibizwa ukuthi sothuleleni asinalutho yebo singabantu nje abantukazana nathi esikhona khona la ezweni kodwa-ke abantu baye babone-ke mhlawumbe ukuthi bacele usizo nathi-ke sithemba nje amandla kaNkulunkulu ngoba siyasibona sekwenzeka uma sifika sacela umuntu usizo sesibona ngempela abanye besizakala nakena komkhulu sizozama ngoba impela angifuni uqamba amanga ibingiphethe kabi indaba yakho omkhulu yebo ngoba ngithe noma ngithi ngicela ukuthi nisindele ngasempangeni mhlawumbe ushilo usisi yebo ngoba ngishawa ikhona ukuthi thina sinayo transport kathuleni asinazo izinto zokusebenza kanele so isimo besishaya sokuthi uhambo lwethu beliya olundi la siphuma ngakhona mase ngithi kuzoba ngcono mhlawumbe ukuthi-ke sihlangane empangeni nani but uthe mase ngimfonela usesebusuku esethi usesi kunzima ngobathi akasakwazi umkhulu ukuhamba kuphoqa ukuthi baqashe imoto so ngaleyo ndlela futhi ngesikwazi ukumbona umkhulu leya nto ingidlile ubusuku bonke ukuthi bengibeke nje ukuthi impela afuna ngimbone umkhulu ngase ngikhuluma-ke ney'nsizwa esiza bafethu noma kuthiwa senzani ngicela sivuke kakhulu khona ngikwazi kwesakabiyela ngoba besizoduka nje kodwa endlela nebesithi kuyongenwa ngale ngaseMelmoti sigudle siyodlula ngasejele ngilokhu ngiyabuza kuthiwa ngalapho kanti nayendle uNkulunkulu kuney'ndlela zakhe yabo ngoba sivuke ekuseni ney'nsizwa sikhava Olundi sithe masiqeda sesiphuma nje Olundi athi naye angimfonele usisi kanti leyo ngisheshe ngimthole athi hayi manje Olundi ikhona indlela engena yabo sajika ngoba sesiphumile Olundi sajika sabuya ngathi bafethu ngeke siya kumkhulu ngokuthandela ukuthi uNkulunkulu indlela esihamba kungani indlela yegravel ngoba asibathi asinalo imoto uma sebenzisa imoto zabantu umuntu kuye kuzwela mangabe sihamba kwigravel futhi abanye asifiki nanakubona-ke abanye bazokushaya indaba zemoto but-ke uNkulunkulu ulenzile icebo laba lethu ukuthi naso sifikile kumkhulu nesithembiso sayo ukuthi sizophusha ngayo yonke indlela mkhulu sizophusha nje ngayo yonke indlela ukuthi umkhulu nabaphathi balesibhedlela osihambayo sizame ukunqoza kubona ngoba mase kunje akufuneki size silinde umnyama ngenafu yabo wethu yilokho nje mkhulu asazi ngoba kusasa asimukele nawe mama ngapha sawubona mama yebo umama ubani umama mkhulu wabiyela gane ubaba nakho mama sesifikile la kwenzakalani mama ngomyeni wakho hey angazi nami kwaqala kwangathi nizenzane ngengobesho nje kwahamba lento-ke yaze yaphicika wahamba ngathi hamba ekliniki waye ekliniki hayi wathola into zokugcoba namaphilisi hayi akwangezwakala wabuye waphindela futhi baphinde bamnika elinye ishubhu lokugcoba namanye amaphilisi hayi akwangezwakala hayi kwavele kwathi phici uthe esuka-ke manje wayesebonke ngoba akalitholi usizo ngapha eseya ngapha kwaLuhamba wayesefika-ke kwaLuhamba-ke bathi hayi mase kunje ngcono bambhukhele ubuye eNgwelezane bamenzele incwadi bathi ahamba eNgwelezane wafika-ke eNgwelezane laphayana-ke bamngenisa-ke bamkhipha bamfaka egcineni-ke basebethi odokotela bekho asihambe bazosifonela basitshele ukuthi akabuye nini bekuye nini neNgwelezane besiye ngomsombuluko lo odlule beniqala ukuya yebo besiqala ngesimo sesinje yebo sasesibuya-ke sisilinda-ke njengoba kuze kube manje-ke abaze basifonela babethe bofona ngoLwesibili basho-ke ukuthi bofona ngakusasa manje njengoba ephethwe yinhlungu nje wena mnesawo yebo asebusuku ngiyacabanga nje ukuthi sihlala sobabili ngoba nengane leni ifikile nje iyahamba uyena osebesifonela cha uye lo benifonela intombazana ngithi cha umfana lo kade nihlangabezile umfana lo benihlangabezile naphambana naye ngisho intombazana besifonela uyena lo hayi akuye yena usemsebenzini eMelmoti lo ntombazana sizozama mama
Siyamethemba lo esihamba naye. Yabo sizozama nje gogo. Sizozama gogo, yabo. Siyamethemba lo esihamba nawo uThixo. Ukuthi ke akahluleki. Ngajabula iy'nhlungu usezwile iy'nhlungu usunemini kuze kube buhlungu ngisho nakimi ngazi ukuthi ngizomsiza kanjani. Impela ngajabula nje manje ngathola ukusizakala. Ngoba kukhona udokotela abathe asiye kuye lapha kwaMbiza ozofika khona. Asazi ukuthi uzofika athini kusasa. Man, udokotela oyimele noma udokotela kahulumeni? Udokotela oqhamuka kwaMagwaza uhambele ikliniki. Asazi ukuthi udokotela kanjani. Umuntu obhukwa nje odokotela uma ngabe sekudinga ukuthi kufanele bebone udokotela ngqo. Kunabasuke bezojova nje ngalokho. Nohlelo ukuthi uma sekunzima kubantu khona abaza nje beqonde kudokotela. Kodwa noma esetshenzwa ngapha amanesi abasebenzayo ukuthi khona ugula okuphoqa udokotela kakhulu. Udokotela nje uthi udokotela nje njengoba sijwayelekile nje uyena usukela kwaMagwaza ngoba la kwaMbiza baphethwe uMagwaza. Oh yeah. No kusasa. Okay, kulungile asizwe naye ukuthi lithini uvo lwakhe but ke sonthina ntamba makusasa sithole mhlawumbe ukuthi uthini ndodela ngokubona kwakhe yabo. Nathi ko sobe siphusha ngendlela siphusha ngayo. Sinqonqoza ukuthi ke ngempela odokotela nabaphathi besibhedlela ingwelezana bakwazi umkhulu ngempela ukuthi baphuthume bayibone imetha yakhe yabo kungaze konakala ngoba njengoba ngibona indlela yona unyawo kulungaze lunyuke yabo ngoba igazi alisekho lapha. Alisekho nje igazi laphana. So ke njengoba esho nokuthi nenhlungu kade kuvuvele ngisho unyawo la umlenze. So ke kuyacaca ukuthi izokhula lento iye ngaphezulu yabo. So ke makunje abasinike umkhathandlela odokotela ukuthi benze njani basheshe bamphuthume umkhulu. Yilokho nje sizokwenza manje. Singajabula. Siyabonga. Mkhulu Ubutho. Angithandi nami sihloko sikubambezela nawe esendlongweni. Cha. Asibaleki. Ukuhlehla kwenqama esuke ngabaleka sukulanda amandla. uNkulunkulu siyamethemba ukuthi ke umkhulu uzosizakala ngoba impilo isakhona. Ilokhu nje kuphela ufuna bakubona ukuthi benza bazokwenza kanjani ngakho ke uyidlule impilo eqhubeke ekhaya. Yebo mkhulu. Sibongeke nakuyena usisi ubani igama lobe sifonela? Ubahlaniphile. Oh ndodakazweni. Uthandana nomntana. Nomakoti nokubele ngempela ngani nomama nobaba. Ngathinde ngalobola umntwana. Yebo ngoba impela unomakoti yonobele ukwazi ukuthi abheke kwabizela ababheke nomamezala. Yebo siyabonga ngoba ngisho ukuthi nawe siyese umuntu osilandela kakhulu ke uhlelo lethu kathuleleni. Yebo mkhulu. Mfowethu. Likhona lokugcina ufuna ukulishiya kuthini? Mfowethu engilisho lokuthi nje Nkosi yami angathi uNkulunkulu bengangisiza njengoba senifikile nje. Impela uhlelo kulungile mfowethu. Ival. Ngivala. Noma ungayibamba? Ayizosuke awakahle amananga ngizokwenza ngizomisa. Yebo ndabethu. South Africa. Njengoba nibona. Siyaphila webiyela. Ndaba awume wendaba ngisebhizana ndaba khona abantu abakhona lapha ngana kwethu. Ngizokuthinta ndaba. Ngizokuthinta mfowethu. Yebo mkhulu. Bengizengithini inqondo wami lapha. Bese elakhe lokugcina mhlawumbe ungafisa ukuthi ulibeke nawe uyicelele mkhulu usizo kubantu base-South Africa nakwabezempilo. Yebo mfowethu. Cha. Empeleni kakhulu. Ngiyafisa ukuthi usizo ngiluthole olukhulu kakhulu. Ngoba nginovalo uma ngihamba ngizokusho lokho ngeke ngigwinqise. Hleze ngizovala ukuthi uma ngihamba la ekhaya ngathi kodwa weba nesabelephi. Cela nabezempilo nje, cela nje impela South Africa impela kulekelelwana ngoba ngempela mangithatha ukubheka ngifikelwa usizo ukuthi uma lento ngangithatha koba njani. Ngakho ke ngiyacela ukuthi bafutha ngathi kufika kwenu la ekhaya ngayimpumelelo enhle uNkulunkulu ehambele kunina nabakithi behambele kunina bese mukele ngendlela enhle sonke ekhulumeni kwethu.
kuthi noma sikwenza Nkosi yami kwenzeke. Noma-ke belithatha unyawo phela ngoba ngifuna ukuphila, ngibalekela ubuhlungu. Kodwa ngisale ngiphile lezo uNkulunkulu anginika zona ezengandisele ekuphileni kwami noma selihambile ngoba kusazoganwa ney'ngane. Mayigane ingane engasekho ngiyabuka nje angazi koba yini ngoba nabafowethu nje abasasekho sele sibabili naye wakhe kwenye indawo mfowethu. Manje konke lokho kuhlezi phezu kwami manje ngathi weNkulunkulu wami kodwa kusabele bani ekuphi. Ngakho-ke ingane zakwethu ngathi uNkulunkulu engasiphilisa nje esibumbanisa. Ngiyabonga kakhulu ukufika kwenu uNkulunkulu wami. Kube impumelelo enkulu nokuba nize nifike ngoba ngiyazi ukuthi oba nifikile nje anidlali ngoba nje nizobheka ukuthi kwenzekelani khona ukuthi umsebenzi unisezingeni eliphezulu kakhulu. Ngiyabonga bafowethu. Siyathokoza mkhulu. South Africa naloku udaba likamkhulu ngane zakwethu siyacela sasendlala ubona abaphethe ezempilo South Africa kanye nakuma-private hospital-ke kube nabo basilekelela siyacela usizo silibheke nqa zonke lapho lingaqhamuka ngakhona ukuthi umkhulu akwazi ukusizakala lemasibhekene ngazo. Thina njengenhlangano ithuleleni okwethu-ke ukuza kubantu besicela sizoza ukhala kwabo bese-ke siveza udaba lwabo sibacele-ke usizo. Namanje siyathemba futhi ukuthi uNkulunkulu ukhona umehluko azowenza empilweni kamkhulu nalapha egcekeni ekhaya ukuthi umkhulu akwazi ukuthi asinde. Yilokho nje abantu bayagula. Mina Mduduza Mkhwanazi ngiyazibongela. Nisale kahle emakhaya.